Emakhaya njani baba? Siyaphila mntanami. Nami ngiyaphila. Safika la ngoba kwingane zami sixakekile. Sicela imali wathi baba nicela imali kanjani ngoba mina ngibona isibusiso somshado phekweni. Sathi asinamba baba siqedwe ukushaya ukuthi blacklist igama lakhe ngolini. Wathi baba hamba niyobheka ukuthi usa blacklistiwe na. Sathi last week wathi hamba niyobheka. Manje babuyela wathi hayi uyaqualify beshada nje ngogudi na. Wathi hambani niyobheka phethi ngisabheka ngoba ngibona isibusiso somshado imali nayo. Kwasobili manje ubona umshado. Ungangabikho ususemshadweni manje. Kekeza shayisha.